Angikubingelele ngomukele, mina ngupastor weningi, abanye bangazi ngoXolani Enoch. Kanti-ke namhlanje ngifuna nje ukubuza umbuzo kuwe. Isayida ushadile or awushadanga? For the fact ukuthi mhlawumbe ku relationship uyajola unomuntu onaye ku relationship, I wanna know, ngifuna ukubuza ukuthi ngabe uyamenelisa yini umuntu wakho ekamelweni? Are you sure ukuthi uyanela yini? So if utune sure, why utune sure? Yabo. Because into engiye ngayinothisa la ukuthi abantu abaningi uma kuzwa kwenkonzo esekamelweni, after umdlalo wase ekamelweni noma bedroom, abayihluphi ngokwazi ukuthi umlingani wabo ungabunelisekile, ngabe utholisekile na, noma ke usashoda. Yabo, akubuzwana, akukhulunywa ngesidalo ngenkonzo esekamelweni. Othulani nosithulile nje uyobona ngokuthi umuntu aqale manje aphumele ngaphandle abe nomakhwapheni, ubone ukuthi la nje kushuthi uyalamba noma endlini. Kunokuba abantu bakhulume noma umuntu uthi akhulume nomlingani wakhe, uqolele ukuthi aphumele ngaphandle kuba nomakhwapheni somewhere else, noma abe nomakhwapheni kwabanye abantu kunokuthi angakhuluma nomuntu wakhe la ndlini ukuthi akagculiseki noma kanelisekile ekamelweni. So ayikho into yokwenza wenele noma weneliseke noma unelise umuntu wakho nomlingani wakho ngaphandle ukuthi nikhulume, nazi ukuthi nineliswa yini, nizenele makunjani. So be open, talk about what you want and how you want it and when you want it. Lo uzothi ukwazi ukuthi umlingani wakho ekunike lento oyifuna or umnike lento ayifuna ngendlela ayifuna ngayo ngesikhathi ayifuna ngaso, eneliseke because niyakwazi ukukhuluma. So ilento le bengifuna ukudlulisa ukuthi uzibuze umbuzo nawe njengamanje ukuthi ngabe yanela yini. If awukho sure, that means nawe ufuna uqala wezesho ukuthi uneshow ukuthi unelile or unelisekile, nawe futhi ufuna wezesho ukuthi azi ukuthi wenele noma unelanga. Yabo, ngiyabonga kakhulu nje ukuthi ninikeze isikhathi nathi ubukela la. Ngiyakhola ukusubscribe kule channel, ngakho flare labantu bakhe bezingwe channel. Guys, aqhubekeni sithanda abantu bethu, sibenelisa abantu bethu, uNkulunkulu enibusise.